Angiphinde futhi ngibuye ngithwele ngithuba namhlanje ngiphendula umbuzo uthi nakho ke usukwazile wayiganisa wohlala kubo kwesoka seliyashona ke isoka kwenze kanjani na wena njengomuntu ohleli khona isintuko esibhlungu bakwethu ingakho nje kuyofuneka impela umuntu ongcona vela akhola siyeke kunokuba afuna ukusixuba nento engenziwe. Uma ngabe kuwukuthi ubuhleli kubo kwamnyeni wakho noma kubo kwababo ingane zakho ngisho kanjalo kodwa akakhiphanga lutho wakutholisa izingane ngwagcina sehlala nawe sekushaya isikhathi wazi wadlula emhlabeni washona, into ofuneka kuyenze wena impendulo nansi. Uma kufika nje umbiko uthi ushonile, thatha izingane zakho uye kini. Mawufika kini awungeni, uba nembuzi yokushweleza, xolise ukuthi kade uyiganisile kwelamathongo, kade uhambile uyodayisa ngesibasi kayihlo omkhulu, wawuzala izingane kuphela kule ndoda, wajika wohlala nawe inakekela wakrotiza into engekho. Kuseyimbuzi yani le yokushweleza. Asikakayikhulumi le mbuzi le yokufaka lezi izingane ke esibongweni sakumaloyo bazo. Uma kuukuthi nawe ekuzalekeni kwakho wawuke wasifaka isiphandla sokuthi nansi ke ingane esitholela ekhaya, uma ubagqamile uma kuyintombazana, uma kuumfana uyikhulule ngiyalinganisa, ngoba ayikho into engabikwa ethongweni. Namhlanje sidungazela kangaka nje empilweni akusenziwa usiko mpilo, ayikho into engacelwa emsamo. Ngaso sonke isikhathi emsamo kuhlale kuukuthi yonke into iyaziswa iyacelwa, kuyabikwa kuyacelwa, kuphela lo mpilo ngemsamo. Ngakho uma ngabe kuzaleka ingane kwatholakala nje ingane, leyo ngane leyo kufuneka kube ukuthi izidalwa ziyaziswa. Nangu usibanibani ogama lakhe, ngicela ke nimbheke la ekhaya, uyingane yini, uyabona. Ngakho ke lezo ingane lezo afika nazo lo wesifazane kumele zifakwe isiphandla, kubikwe kushiwo kuthiwa udadewethu besadukile wawukipita nezingane oyithole kulowa muzi, ezinye mhlawumbe wahamba nazo la, ezinye wafowetholela khona. Usebuyile ke manje nezingane zakhe, sicela nize mukele kube yezeni lezi ngane. Uma sebefuna ukukhuluma kwaMkhize noma kwaMavundla noma kwaSithole noma kwaBhingu, bayofika la ekhaya bezokhuluma nani, kodwa lezi ingane yezenu aziyindawo. Lezo ngane ngithi ukhalo lodwa kuthatha isiphandla lapha kusikwe iziphandla ekuseni embuzini, sifakwe amawashi zonke ngoba ziphuma ukhalo lodwa. Ngeke ingane nengane ilokhu ifakwe imbuzi yayo, ingane ilokhu ifakwe, ngoba manje zibikwa nje isuka kubani, zisuka kabaye kababwa lapha ehleli khona ngeside lingalungile, ngendlela engalungile, ngoba ziphoqwe isimo somzali, ngoba sintunta kangaka nje, sintungaza kangaka nje abazali bethu abafaka ogibeni. Abanye abasitshela ngisho iqiniso ukuthi kahle kahle ngoba behleli abahleli khona nje abaphelisiwe. Ngakho ke ngisekuthini kahle kahle izingane uma ngabe seyifika lapha kufuneka ibikwe, seyisuka kuphi kwayise lapha ongenzanga lutho. Unina wazo akazili, ayikho indlela azoyigqoka ayigqoke le ndoda, awukho amakhandlela azowahlala ewahlale le ndoda, ngoba le ndoda into eyenzile kuphela imizali esiyingane kuphela, isikhohla kanje sendoda. Uyabona, singaphambanisiki izinto. Uma ngabe nje ishona indoda akabuyele kubo lo, ngoba naye mase shonile uyongcwatshwa kubo, uyothi kade shona nje kade ehlala khona lowo muzi lapha bese eganise khona, bese amakhandlela ekhanyiswe emzini wakhe, ekhanyiswe kubo kwakhe, hayi emzini wakhe lo ukipite behlezi kuona. Ongalotsholiwe nje waphindwa ngasina kuyafana uzihlalisile lapho, singalibiya sithi ukipitile. Ayikho into engabikwe ekhaya. Uma sebuyele ekhaya akwazi ukuvela ngena ngathi iphumele emall, cha, akaxoliswela ashwelezelwe ngembuzi, ashwelezwele ukuthi uyabuya manje uze ekhaya emukelwe ekhaya lakhe, ngoba usehamba iminyaka oqhulula izingane lapha kuphela. Bese fika ke ekhaya bese kuyimake usekufakwa izingane kahle, seziyatshelwa ithonga ukuthi nazi izingane ayivula inhlahla, ezabafana iganwe, ezamantombazana igane, sithola umsebenzi. Hayi to ithola umsebenzi ozokwazi ube zisebenze permanent, ziregister kuona, yonke into iqhubeke kahle ekhaya, iqhubeke ikhaya lakhe lephambili.
Uma kukhona abafike bazolobola komani mebayi ingane yentombazana. Lapha kulowa muzi ukuthi bona ade beyikhulisa ingane unina ehleli khona akusho lutho lo ngeke bethole lutho. La kulotshelwa kuphi? Kulotshelwa kwamalume. Mhlasimpe-ke uma ukuthi ube ondlake lo wenakekela usengamhlambe inkosi yami sengadatshukela nikeze leyo sigqoko nemvubu-ke mhlawumbe nani njengobaba. Kodwa kahle kahle nakho la kumele ngene khona inkomo kulotshelwe khona. Kwabani? Kwamalume. Lezo ingane lezo ezabafana amayiganwa kubekelwa abantu bakuphi? Bala kwamalume. Ingane zafika nobani? Nosisi esuke uyiganisa. Ngoba phela abanye baze bayangizwe izimo ukuthi sekuzokwashona indoda kuyila nqama icontract kubuye umqondo udunguzele manje uyima ebuyele ekhaya. Mangabe indoda isaphila nje ukuhle uzala izingane hleli phansi uyakotiza. Kotiza mahala. Heze lapho izinto ongazuyibona. Akusikho isinto esinjalo. Sinto sibhlungu adlala ingakho abaye begijima bokho hayi iBhayibheli lithi uthini wena uma iBhayibheli lithi ukhuluma uzufuna ukukhala ukhihleza amagwebo ngento ebhalwe phansi ongazi uyibona enziwa practical. Ongazi uyibona yenziwa life wena ukhuluma ngento uzokhala asiphingi ngokuthi incwadi engcwele asimehluleli futhi umuntu olibhala uthini ke wena sinto sibhlungu ngani zakwethu bangabe yindoda ishona buyela kuphi ekhaya uzila uhlale emakhandleleni awuhlangene nalo mtotovu ekhehle lize lashona ningaganiwe isithixo nje leso sento ongayazi yabonga ethuba.